khona umcimbi omkhulu nami ngizobe ngikuwona lo we-picnic wegcwalisa i-picnic lapha eMozambique kaKhuzani. Ngendlela uKhuzani ahlakaniphe ngakhona ukwazile ukukhuluma wanegotiate nomthandeni. Umthandeni warealize lethu ukuthi hayibo angeke kuya umcimbi kaKhuzani futhi mangiya kuwona ngiyamnika indondo e-advise wabanye abantu uyayibuka lento ukuthi ayike nami ngibele isihlalo so sengisupport umuntu ekumele athathe isihlalo ukuthi ngithi akasithathe ngoba vele phela le picnic mangabe igcwalile yaba njoba izoba successful kangaka vele igama eliphezulu kaKhuzani umcimbi wakhe siyathanda asithanda. And into engiyithanda kuKhuzani kakhulu business minded uyazi ukuthi any move funa ke kungena imali. Ngiyayithanda kaKhuzani ukuthi behlele imicimbi emkhulu bese understand ukuthi ekugcineni funeka kungene imali asho athi hayi and imali ayenzayo futhi reasonable. Emcimbini yamanje sengena ngo 3000 ema stadium ngena ngo 1005 ema stadium kodwa umuntu besathi ngenani ngo 150 ngenani ngo 200 ngeke phela ukuthi ngo 1998 kwangenwa ngo 50 kwaya kwaba 100 nanamanje emcimbini 100 guys. Lapho nje we need to be very fair. uKhuzani usebenza imali ngokwamandla akhe which is very good. Igcokama lenzani lona lisebenza kakhulu ngenhliziyo ukucabangela ukuthi hayi bayangithanda abantu bayawathenga ama CD bayangihalalisela abahlangane bezongibonga uKhuzani kodwa yena wenzani bayahluka ke lapho. uKhuzani usebenza imali ngapha igcokama ngapha lisebenzani lisebenza ukuthi ngiyabathanda abantu. Igcokama ngelinye ilanga ngeke ngithuke mina mangathiwa abantu baphe ama CD alo mahala ngendlela elibathanda ngayo abantu lithanda abantu lize lidele lona kanti uKhuzani uyazi ukuthi kuyasetshenzwa. Makuhlela umcimbi funa ngingene ngemali elokuza neMozambique ngikushayela ihlombe kaKhuzani business minded ngeyilamba ingane zakhe one day ngeyilamba one day. Igcokama lingashaya abagcwala abantu lithi bese kuthiwani hayi bekade nje sibonga umacekeceke hayi besibonga ukuthi ngibuyile hayi benginibonga ngokuthi nithi hayi yonto igcokama sefane nami mina ngikhule ngithatha imali yokugcina ngipha abantu ngibanike kodwa mina ingabukhona izobuyiza kumina ngokuthi abantu bangibone ngiphisana ngemali bese bethi hayi ukhe ngibhaka uthwele kanti cha hayi ngoba ngithwele ngithanda ukuthi engathi umuntu angangakhipha lutho ongena kuyemina. So igcokama ngendlela elibathanda ngayo abantu umjalo kanti uKhuzani ubathanda kakhulu abantu kodwa igcineni uyazi ukuthi kuyasetshenzwa futhi uyazi kuyasetshenzwa. So nje ngeke ngize ngande ngamazwi amaningi ngoba ngeke ngiloko ngithi hayi ubani nje mangathiwa asibala abantu abacapturishiwe baningi kakhulu abantu abacapturishiwe kuya ngokuthi umuntu ubacapturisha kanjani. Igcokama nabantu abacapturishile uKhuzani unabantu abacapturishile. Why becapturishe ingoba babanga isihlalo and uKhuzani uyasilwela lesihlalo and ngempela uyadeserve ukuba inkosi kaMaskandi and negcokama liyasilwela ngendlela elilwa ngalo nawo liyadeserve ukuba inkosi kaMaskandi. Mina sengifuna ukubona ukuthi ubani oyogcina kulazi insizwa egqobe uphondo lo yagqoba uphondo kuphele ngayo uyobe sesithatha isihlalo kodwa bengabe kusabangwa akekho kuthiwa usiphethe isihlalo ngoba baba ngokuhlala kusona kodwa mzwane kwakhona oshona phansi kobe usesithathile komunye kodwa uKhuzani ungasithatha kunamaqhinga kakhulu. Uyabona kwazi ukuqasha igcokama and igcokama ngempela ubone ukuthi liyeze emcimbini kube mnandi kube njeya hayi mhlawumbe uKhuzani kwabona ukuqasha igcokama nje khombisa ukuvuthwa kuKhuzani mhlawumbe kakhulu uqasha igcokama. Omunye umuntu bezonjani bezolivalela igcokama omunye umuntu alivalele bese livalele ngoba ninamandla liyiphumesi bese liyafika liyadlofa kanti lana uyaqasha osho ukuthini uyawaqeda amandla ephumesi ngoba beqasha uncisha amandla wokudlova bena umuntu iphumesi leni right enepower nami ngagijima nalo kodwa uKhuzani ngasengalo ngendlela anomnyoka obumnandi ngawo uKhuzani uthi hayi ngiyaqasha ufunani ufuna liqoshe lona and imali iqosha lona akusekho umuntu ozoqhamuka athi abaculi bayavelelwa nale strategy uKhuzani aqhamuke naso hayi kodwa inkunzi kodwa umfuka mphungu sayi. Uyabona strategy lesiqhamuka ukuthi angashiyi ukuthi ngishiyo bani ngithatha obani athi ngibheka abalandeli kuFacebook haha winja mfana hayi winja mfana winja wathi hayi ngibheka ukuthi ubani umuntu onabalandeli abaningi kuFacebook bese yathatha mana ngichazele uKhuzani uhlakaniphe kakhulu lapho kodwa ngicela ukwazi lokho bayakwazi ukuthi ama followers ayakwazi ukuthengwa ngelinye ilanga futhi kwazi lokho mfana ayakwazi ukuthengwa. Into engathengeki ama reaction umuntu nepressa khona athi like ayithengeki kuyona mawupress ulike upressa kanye ulike ngoba nama commenters uyakwazi ukucomment nga100 uwedwa ama comment nje ngamanga into ekwazi ukupresseka ama reaction ngoba mama upress ulike
uzopressa kanye ulike. Mawupressa uheart uzopressa kanye uheart. Awupressa uheart abawu30 uwedwa. Ngelinye ilanga ngiyocela mina Khuzani ngoba ngiyabona uhlaniphe kakhulu inkinga. Ngelinye ilanga ungathathi ngokwama followers. Thatha ngokwama reaction. Ngoba ama followers khona ongalala avukise nemiliyoni kusasa. Ama followers ayathengeka. Mangabe ningazi athenga kanjani imali ngizonitshela. Baningi nezinyanga eziwathengile. Uyabona? So ngimshayela ihlombe ke umthandeni ngokwazi ukwenza umcimbi ogcwale kangaka eworkshop ungahlelwanga isikhathi eside kube nje less than a week wathi ngiya welcome eworkshop cha mfana hayi uyinkinga kodwa mthandeni fuka amanqele umshovu maphela kwabanekani uyisha mfana ngicela ke ningabalahli labacula basemva kwenu ningabalahli madoda ngoba dlwani phambili nje bafukuleni ngoba bangabe ningabafukuli nibalahla ukhona ozothayima avela abafukamele bese bonke bethuka omunye umculi. Kodwa ngicela namhlanje abalandeli bazi ukuthi abalandeli umuntu balandela umculo kaMaskandi. Ungaboni belandela umuntu ingoba lo muntu bayambona ukuthi uyiqhawe bese beyamlandela umuntu. Ngoba bonke labaculi abacula emcimbini abahambi babekucula balinda lamaqhawe u2. Okusho ukuthi ngempela mawuhlela umcimbi ngiyakuthayimisa mina. Mawuhlela umcimbi nje umidlimen njengami. Hayi lamaqhawe kubalekile ukuthi uwabhalansise ukuze wena ube ubaba kubona. Yabo. Uwabhalansisa amaqhawe ukuze wena ube ubaba kuwona. Kodwa hayi ukuthi ufaka wonke baningi kakhulu abaculi. Awukwazi ukufaka wonke emcimbini. Cha, le strategy kaNkulunkulu ngisithande kakhulu mina ngoba silimithile and akekho umuntu ozokhompena nozolwa ngoba befuna ukulwa aqala sebenze iqala. Ngoba phela khona masikhuluma iqiniso emcimbini. Khona abantu abaculi ekumele bakukhokhele ungene emcimbini kuyocula. Bese kuba khona abaculi ekumele bakhokhelwe ngokuya emcimbini. Abantu abayazi lo nto. Khona abaculi ekumele bakhokhe because ibona bayokwenza promotion kumele bakukhokhele emcimbini. Khona abaculi ekumele onjani umuntu okukhokhela ukuya khona. Umuntu ongena abalandeli ufuna ukukhokhela ngoba uye njani uyozimaketha kubalandeli babantu uyakhokhela. Bese kuzoba khona umculo okhokhelwayo. Onjani okhokhelwayo? Onabalandeli ngoba labantu abazongena bazokhokha more than le mali ozomnika yona. Uyacabanga mawubiza Igcokama lizongena nabantu abawu2000 labantu ungena ngo150 ake uyibali lo mali uthi 150 times 2000 noma ningangena naba 1000 uthi 150 times 1000 imali leyo bese uyasuka wena uzonika u30000 uyazibo lapho nje it's really unfair kodwa ngoba phela kusoku umcimbi ohlele wena navumelana nabonisana na sign contract and lento ama contract emcimbini ibalekile ngoba makukhona icontract akakwazi umuntu ukulala avuke esekhulumeni into uyabo cha bengicela ukuyibamba lapho nje okwamanje ngamabomu